sinike ithuba lokubingelela ababukeli ngasekhaya. Yebo, sanibonani babukeli. Igama lami mina nguSibusiso waShangase. Endaweni yaseMatubatuba esigodini saseMachibiyeni. Ngingaphansi kwenduna uMncwangu. eMachibiyeni. Cha akukho nje ke mhlambe ukutheni kakhulu babe sikubizele kona. Phambilini sike sezwe ukuthi kunesimanga esike sakuvelela. Sase sithi ake sithanda ukuthi mhlambe nababukele ekhaya nathi sazi ukuthi yini lesisimanga esakuvelela mhlambe ongasixoxela ngaso. Kusho ukuthi mina Nkosana emavikini amabili kuzongena inyanga yomhlangano ebuhleni. Ngithi nje kusondela uJuly. Ngihambile ngisebenzela ngaphandle kwalelizwe. Ngafikelwa nje isifuthe ngiqeda ukuphuza amanzi. Namanzi engayingxa ukuthi amanzi kanjani ngoba ngathi uma ngiqeda ukwaphuza aphenduka kwangathi ngigwinya itshe. Elahamba lazi la ohlala esiswini. Kodwa kwase kushintsha kuba yibala elihlala emahlombe elingisindayo kakhulu. Ngaphelelwa amandla. Sibuye ke size lapha ekhaya ngoba sasiphuduzela nathi ukubuya sifuna ukuzobuka ibhola. Uma ngifika la e-airport kubonakala ukuthi amandla wami vele awekho ngeke ngikhona ukuhlanganyela kanye nabo. Bangithathe bangihambise endlini. Ngokuhlala ke ngihlala endaweni yaseDon Park eBoksburg. Kuthe ngisabuka ibhola amandlanyana esekhona noma ngizizwa lezo ndlungu kodwa ezingafani nalezi ebezikhona ngisasuka la bekade ngikhona. Ngisalibukela ibhola kuye kwaphinda futhi kwafithizela emehlweni ami nje lento kwangathi iyangiqala. Isigcino sakhona ngalala ngangaqhubeka nokubukela ibhola. La kuye kwangicacela khona futhi ukuthi lento ngathi iqondene nami. Ngakusasa ngihambile ngabo 8 ngiyothenga iphepha. Ngifuna ukubuka isikole sayizolo. Nokuthi sithola isikhathi sokubheja uma ngabe kudlala amabhola amanye angaphesheya. Kodwa ke ngiye ngathi uma ngivula isivalo ngehle emotweni yami ngiyothenga iphepha ngawa khona lapho eduze komgwaqo. Bangithathe bangifake eBinoni isibhedlela esaziwa ngokuthi kuse Sunshine Hospital. Uma ngisafikile khona nami sengiphapheme ebese bekulanda ke belande lonke udaba ukuthi sengathi mina nenhliziyo yami asisafanelene. Inhliziyo kimi isiblockile kakhulu ayisahambisi igazi ngendlela efanele. Bangithathe ke bangihambise kwesinye ngoba insiza eqondene nenhliziyo ngempela bona abanazo. Bangihambise ke ePitoli kwesinye isikhulu okuthiwa iSteve Biko. Nokuyilapho ke bafike ubufakazi bahlangana ukuthi ngempela inhliziyo yami sekufanele ngingabi nayo isuke kimi. Angena ke kulelo gumbi ke labafana nami ngoba kwazi kwaphuma isinqumo after 2 days ukuthi sekumele ukuthi ke manje ngiyohlinzwa ke ukhishwe lenhliziyo. Abakwazanga ke nokho kuyikhipha ngaleso sikhathi ababecabanga ngaso ngoba babe sebekhala ngezinyo izinto eziningi kakhulu. Ngaleso sikhathi impela umzimba wawubuhlungu kakhulu ngalendlela engasaqondakali. Usekhona esibhedlela. Sesibhedlela nenhliziyo yayenza nje ngendlela nami engazi ukuthi mhlambe ngizosizwa yini noma kufanele kwenzakaleni ngaleso sikhathi kodwa ngesikhathi inhliziyo yayishaya noma yayibuhlungu. Ibishayela phansi esibhedlela bekhala ukuthi ivuvukile kakhulu. Elangeni lesithathu ke babe sebethatha isinqumo sokuthi bayikhiphe kimi. Nokuyilapho kwabe sekufika ukugula okukhulu kakhulu futhi ke emveni kwalokho okwalandela ukuthi kuze kugcine sengibuyisela ngasemshinini owawusungisiza nokuphefumula khona ngaphakathi esibhedlela. Uma kusenjalo odokotela ke bangikhipha igazi emzimbeni balikhipha laba ama2 litha amabili. Bayoliklina bangifaka umshini oshisayo kodwa oshisa ukuqondana nje nomzimba wami.
kodwa mina njengoba ngangilesa simo ngangihluleka ukubhekana nalokho ekushisa engangikuthola. Balibuyise-ke igazi kimi kwakuntambama, umzimba uvele ulume wonke ngaleso sikhathi. Ngifikele nawe ukubuyisa futhi mangibuyisa sengibuyisa lona-ke igazi. Awusho mfethu ayikho into oyisolayo kulamanzi owaphuze ulephesheya. Amanzi ngempela angisoli lutho ngoba amanzi esiwaphuzayo uma siphumile amanzi asuke ehlolekile ngempela ngoba asidli futhi noma yini asiphuzi noma yimaphi amanzi. Kushuthi umoya omubi nje awuqondeyo uzolwa nawe. Ngiyacabanga impela ukuthi into engaba njalo. Kodwa-ke kwaba ngiyabuyela futhi elangeni lesithupha khona futhi etheater manje sebeyongihlinza futhi nokuyilapho babekhala ngokuthi iwashi lami abalifakile nalo alihambelani nomzimba wami. Intombazane engizwana nayo noma engithandana nayo uZanele wakokhoza eMthunzini. uZanele wayelokhu eqaphile isimo kakhulu, esiqaphile kakhulu isimo ukuthi kwenzakalani, abike ngapha. Kodwa mina njengomuntu wayemazi njengomuntu onenkani kakhulu, wayelokhu eshilo ethi mina kube kuya ngami ngoba vele omunye wabashumayeli esebekuxaba. Uthi-ke uXaba wake washo-ke ukuthi ekugcineni kugcina uShembe. Mina-ke ngaleso sikhathi bengingazi ukuthi uma ekhuluma ngoShembe ukhuluma ngomuntu ongake angisize noma ongake ahlukanise phakathi kwempilo yami. Ngangingena kuqonda impela kodwa kunalokho ukhona futhi omunye umuntu owafika kimi esibhedlela uyinyanga lo muntu wafike wangicela wangithatha wabika ukuthi ngokosiko sekufuna ukuthi ngibuyele ngasekhaya. Wangithatha-ke lo muntu wahamba nami kwakhe hayi ekhaya kithi. Masifika-ke kwakhe afika ngifake lezi zinto-ke ayicabanga ukuthi zizongisiza-ke. Lo Zanele kusho ukuthi athukuthela afika ngithathe. Ungithatha mhla ka-1 July. Uthi kimi sekufika isikhathi sokuthi kuyongena umhlangano eBuhleleni eThekwini. Uvela uZanele lo yena wayazi ngoShembe. uZanele yena usonta khona kwaShembe. Yimini umuntu ngempela ongazi lutho kakhulu. uZanele afika ngithathe sagibela eJohannesburg Park Station kwakungaboma 8 ntambama. Nokugibela kwethu sasingatholi amathikithi, sasingatholi lutho. Kodwa sazama saze saphuma sayofika khona eThekwini. Uma sesifikile eThekwini sifike ngaboma 4 ekseni salala eDurban Station. Angithathe-ke uZanele siphikelele khona ngaseBuhleni. Uma sesifikile eBuhleni ngibe sengiba nomadida manje uma sengifikile ngoba kwakunenkomo enkulu yayikade imhlophe ingahlanganisanga amabala. Le nkomo yayimile ingibuka uma sisangena ngehle emotweni kunezindlu noma ama-toilet. Yaqhamuka phakathi nalama toilet yafika yama le nkomo yangibuka ngaphuma eceleni kwayo noZanele waphuma eceleni kwayo. Ngalesikhathi ungena ngaphakathi eBuhleni wawusena lenhliziyo yewashi. Ngisenale inhliziyo yewashi. Ngibese ngisuka-ke sengihamba-ke impela sikhuphuka nawo uZanele. Kukhona nabasisizayo-ke ukungibamba ngapha nangapha ngoba isimo sasibheda ngempela kumina. Sihamba siphikisana ngoba mina ngangiyibona ukuthi impilo iyaphela sekufuna ukuthi iyophelela ngasekhaya. Ngangilokhu ngimtshela ukuthi ngicela sigibele siMatuba okungcono kuvela ukulimala kimi ngingakhona ngasekhaya ngoba la kuzoba sekudeni kakhulu.
Sikhuphuke ke size siyofika sidabule ethempelini lokuqala siyosondela eduze kukaBaba. Masifika sithole omunye umshumayeli wayifake izibuko ezimhlophe. Aphakamisa izandla athi akusasondelwa manje isikhathi sesindlulile uBaba usebuyela ngaphakathi. Cha uZanele waphoqa kakhulu impela washo wathi lo muntu engihamba naye umuntu osengafana noma kunini. Wabe esethi lo baba pho isidumbu siletheleni lapha wena ke manje. uZanele akabange kodwa sakwazi ukuthi amphendule lo baba. Wathi uma ngabe emvimba uZanele waphuma ngaphansi kwamakhwaphe wakhe wayofika komunye umshumayeli. Lo mshumayeli esayilalele le ndaba unyazi kade ngilibukela lapha ekudeni lubhizi lunekelisa abanye abantu lwasukuma lwabala nje inyawo lubhekela lwaliyovula khona umnyango omkhulu omhlophe lapho liyongena khona lifike livule lungene ngaphakathi bese liyabuyisela. Kodwa lwathi uma selisondelene nokuthi lungene lwabe seliphenduka libheka emumva lwabe seluthi unani loya. Wathuleka wabe sengihlangabeza ngesikhathi engihlangabeza ngaphelelwa amandla ngawa ngathathwa umunye umshumayeli wangidonsa ngaze ngayofika khona. Wayesefika uBaba esethi njengoba ungasaphelele nje usubizwa ngobani ngoba wena awusenazi izitho zakho zonke zomzimba. Inhliziyo uvumelene bayikhiphe na ngoba ngabe uqale lapha wena. Ngase ngithi ke mina baba bengingenakho ukuqonda kwanele. Kwabe sengibeka isandla ke enhlizweni wahleka wangibeka isandla ekhanda wabiza amafutha uVaselina kwenye inkosazana. Inkosazana yawuletha uVaselina okwapona wangikhothisa wona. Wayese ugcobisa ngaphandle kwesilonda ngaphandle kwebandage. Kusho ukuthi wagcoba ngaphezulu kweskipe engangisigqokile. Wayesethatha amanzi wawabusisa ke futhi uBaba. Ngikhuluma ngonyazi. Into engikhuluma ngayo into yamanje ngomhla ka2 July 2015. Wathatha amanzi uBaba wayesengithela ngayo ekhanda wayesethi ngihlale phansi. Wayesebatshela bonke wayesethi uyagula ngempela lona. Ubefanele ukuthi alale lapha. Nami ke ngokungaqondi impela ukuthi ubani engangikhuluma naye ngaleso sikhathi ngoba emehlweni futhi ngangingaboni ngendlela efanele. Ngabe sengimphoqa lona uZanele ukuthi Zanele ukungenani ngishiye ngasekhaya. Mangifika ngasekhaya mina engikwaziyo ukuthi umuntu ufela ngasekhaya. Indleko zizoba nkulu nje uma ngiyilala lapha kuthiwa kusendwedwe akusikho eMatuba noma akusikho eduze kwaseMtuba. Hayi siphume ke lapha esathi uma ngabe siphuma ngadlula ngathenga ifoto. uZanele wabe sengiphuthuma wathi gqoka leli foto. Siphume ke sehle size siyodlula kwenye indawo ebhalwe welcome to Ebuhleni ya. Masiqhamuka lapho uZanele sangigqokisa qhamuke lenkomo ifika ibhrike phambi kwami. Ngesikhathi ibhrika phambi kwami lenkomo bebaleka abanye besakhala ngokuthi chani lenkomo ngoba izolimaza lo muntu uyagula. Ifika ibhrike phambi kwami ebesisondeza ubuso straight ebusweni bami. Ngazama ukuphuma ngaphansi kwayo. Ngabaleka nje lokho engangingazi ukuthi ukubaleka kanjani uma ngabe nganginje. Ngazi ngayongena eTexini ngoba nezicathulo ngayiqoqisa zengingaphakathi eTexini. Mina ke ngaleso sikhathi ngangumuntu oyimisele kakhulu ukuthi uma ngifika eThekwini ngidlulele eMatuba. Sagibela safika eThekwini. Ngenkathi kuqhamuka inkomo uphi lo hamba naye wesifazane? Lo wesifazane ukhona. Naye wayibona lenkomo? Wayibona lenkomo. Inkomo yabona yiwo wonke umuntu ngisho abamatekisi bayibona lenkomo. Yona le kade uyibone usafika Ebuhleni. Sibeke sesingena eTexini sihamba. Uma ngisewumuntu oyimisele ukuthi ngeMtuba futhi sengifikile eThekwini ngifikelwa na indlala. Bese uZanele kungcono ukuthi singene eSpa uthenga ukudla uzodla.
kodwa ngabe sengizwa umzimba ususangiluku bangcono kunalokhu engangizwa kuyikho ngesikhathi ngifika ngoba ngazi ngayisholo mina ngathi ngicela ukuthi silale ehotela mhlawumbe ngiphumule ngibe namandla ngizofika ekhaya njengomuntu ozoba nobuso obungcono bokuthi abazali ngibabuke emehlweni kodwa nangempela salale ehotela into yafike mina yangimangaza ke kakhulu neyabe isingihlula khona ehotela ngoba siye sathi uma ngabe silele nje lapha yana ngabo ma2 ngicabanga ukuthi kuthiwa suke sekuyokusa lapho ngeze umuntu enokho eminyango ephindelela lo muntu ephindelela ngatshela yena uZanele ngathi kunomuntu onokhayo ayi sigcine singayinaki yonke leyo nto ngabe sengisuka mina ngiyovula umnyango uma ngisavula umnyango kuye isivalo savuleka kuqala sangishaya kakhulu esifubeni uma ngisahlehla ngihlehlela emuva kuqhamuke omunye umfana athi lo mfana mina ngukhethi uBuzanele ngimkhombe embhedeni uZanele bese ethi uZanele kuqhubekane lapha na bese ethi ke lo uZanele asho nje ngokudineka ngokubuka into eyenzakalayo ukuthi isivalo siphushwa ubani asevele nje athi nje hey Khethi mina ngazi ukuthi kuzokwenzakalani bese ethi ke lo Khethi mina angihambi ngedwa Zanele ngicela ukuthi uvuke uthandaze ngesikhathi uZanele esegqokile waqeda uKhethi wabe sehlehla nyovane wavele waphuma wahamba ngaleso sikhathi ngabona umuntu owayekade egqoke umjivo omhlophe ngabe sengimbuka lo muntu emehlweni kodwa ngihluleka engincisha ubuso mangithi ngiyambuka nengazi mhlawumbe wacasulwa yikho ngoba wabe sethi kimi uyisilima ngempela ifoto libekeleni phansi khona manje uyagula cabanga ukuthi usuzosizwa yini uma ubeke ifoto phansi ngathi uma ngabe ngisathi ngifuna ukumbuza ukuthi wena ke konje kuthiwa ubani ke wena wabe selula njengalo wabe sengishaya la emhlathini ngesandla ngempama wangishaya ngahlehla ngayovinjwa ukubonda wabuya futhi lo muntu kimi ngesikhathi umbona wawulela umbona ephusheni noma wawumbona nje ngamehlo enyama sase sivukile noZanele sesimile nje sesimile nje mina ngangimile na uZanele wembona wayimbona impela ngaleso sikhathi ngizama indlela ukuthi ngigqoke ngoba ngiyabona ukuthi lo muntu owenza lento umuntu mhlambe uyazi ukuthi ngangakholwa ukuthi kwakungaba nomuntu ngaleso sikhathi wayengathi ushembe lo wenza lento ngangakholwa lutho ngangitshethe mangizame indlela ukuthi ngisheshe ngigqoke ngikwazi ukuthi ngimele leso simo ngiyithole nami ngilwa mhlambe kwakuyoba ngcono kodwa ngahluleka ukwenza konke ngoba lo muntu indlela ayengishaya ngayo ngaze ngathinteke enxebeni impela ngezwe ukuthi inxeba lami selithintekile kakhulu ukuyisiza kwami ngayisiza ukuthi ngidonse iwardrobe ama-wardrobe asehotela akalingene ukuthi nilengise impahla kuphela engakwenza ukudonsa iwardrobe ngabe sengiyiqondanisa naye lo muntu ngaya iwardrobe sengiyibekile ehlombe ngafike ngamshaya ngayo lo muntu waphenduka wabheka ngapha kuZanele wangiyeka mina wasuyahleka uZanele ngaleso sikhathi wabe sethi Nyazi lwezulu mina ngesikhathi ngiphuma phandle uZanele seshila ukuthi Nyazi lwezulu eguqe phansi manje kimina kwabe sekungimangaza ukuthi ngathi uma ngisabaleka ngiphumela ngaphandle ngiqonde ereception ngiyofuna usizo ngihamba ngiyacabanga ngehle ngigijima kodwa sengifika kuma steps aphansi lento esho uZanele phezulu ilokhu iyadlala ukuthi Nyazi lwezulu yabona angisakwazanga ukuthi mangifika reception ngibachazile ngabagcina bethi nje awu lento ayiqhokile kanjani ngaphuma ngayoma emgwaqeni weStreet qhamuka ama security i4 i2 afika ngibamba abuza ukuthi kwenze njani uyahlanya wena bese ngithi mina ngishawa umuntu ngaleso sikhathi wonke umuntu wayengibona vele ukuthi sengimamuza umuze ebusweni angisabhekeki bakhuphuke baye phezulu uma befika phezulu nabo cha bafike bamfice lo muntu
laba engisele nabo phansi uma bese ngibuza ukuthi kahle kahle kuwe kwenzakalani ngibachazela bathi lo muntu ungenephi ngithi mina ngazi ibe isithenga intombazane kungenzeka kube ile genge yaseKongo efikile ezodlala i-tennis la eThekwini ngoba seyineviki ehamba la inokhela abantu laba besimame ebabona bengene ecabanga ukuthi balele bodwa yabona ngikhuphuke nalama security masifika phezulu lama security esiwafice lapha yaguqe phansi lama security angishiye phansi aseguqe phansi Akhuphele lo muntu. abone unyazo lezulu ayakhuleka manje kulaba abayithu engikhuphuka nabo lo wase Nigeria aphindele emuva ebese kuthi lo wase escort avela guqe phansi naye aphakamisa izandla ubese ethi kimi kanti awumboni lo muntu ukuthi ubani wena cha wavele nje wabese moyizela nje nami ngase ngimbona oh lo muntu lona man ilo muntu ekade ngiye kuye le ebuhleni kodwa ngesikhathi ethi ngena wayikwatile ngithenga ngamla phathi nomnyango wabe sethi kimi hey kanti uyigwala kanjena kanti yini lobuzwecela lapha na ngoba lento itholakala ngendlela zonke nje kanti wena unjani uma unje ngena ngifaka ifoto lakhe akabange sangifaka kuzanele ngabe sengiyifaka ke ifoto ngahlala embedeni wabe sedonsa ubhoko olude ke lolu bhoko wabe selifaka enxebeni kimi ngesikhathi elifaka enxebeni lolu bhoko lavele lolu bhoko labe la enxebeni lwakhuphuka intuthu emhlophe esandleni sakhe lapha phezulu lentuthu isiphambana manje umlilo ozongena ngezwe kunuka kusha insimbi ngaleso sikhathi kusha into ngathi insimbi ihlangene nento ngathi isikhumba njengoba mina ngathi mangiqala ngiphathwa yilokho ukugula ngangingalali ubuthongo kodwa kwangifikela ubuthongo ngaleso sikhathi enza leyo nto ngafikela ubuthongo kwaze kwawusha u4 ekseni mangiphaphama ngaphaphamiswa uyena uzanele wabuza ukuthi uyokholwa nini konke lokho kwenzeka nje laba bakhona nama security unyazi nalo ukuhlaba ngalolu bhoko ama security kakhona amathathu nentombazane ewashayo ikhona nayo ngoba intombazane ewashayo yayilokhu ithe bizana amaphoyisa bathi laba bathathu amaphoyisa cha wabizwa ke lapha ke cha butwami iyona into engayibona ke leyo mina eyangididayo eThekwini eThekwini ke ngingadidekanga ukuyaphi kodwa ngitshe ethi ngididekile mina ngitshela ukuthi mina sengibonile ngitshela ukuthi uShembe uqedile ake ngithi ngisadidekile ngoba mina ngangingazi ukuthi uShembe angalandela umuntu onjengami nje phela mina ngumuntu nje mina nakuba onankosana ngaleso sikhathi empeleni mina ngizolikhuluma iqiniso ngalesi sikhathi kufika uShembe ebusuku kimi mina ngangingakholwa ukuthi uShembe kodwa sengibuya phansi ngaba nokumbuka emehlweni ngaba nokubuka yonke into noyinto ayikhulumayo ngile waqala umqondo wabuya kimi kodwa ukuthi impela afike kimi kube umadido omkhulu lona manje ngisayibuza ukuthi into mhlambe ngelinye ilanga engiyoyicabanga kanjani ngoba sengiyicabangile kodwa ayingifikeli ukuthi ngangenzeni mina uShembe ngilandele ngiye ngizwe kabanye ke emhlanganweni bebesho bethi ke uyafika ngephupho kodwa mina ungenzela inkinga ngoba ufike wayiveza ebantwini wayiveza nakumuntu engizwana naye wabonakala manje lenhliziyo ewashi kwenzakalani uwabeka uzanele esephoqa kakhulu ukuthi futhi siyobona esibhedlela eSunshine ngoba uhambo lwami lalifike luqala eSunshine bese bona bengiqisela eSTB bengitransfera mangabe ngifika ke eSunshine bangicheke into eyenzeka lapho babe sebebuza ke ukuthi uthungwe uyini
uthungiwe noma kwenzakaleni noma ubuye ukuyokwenza i-plastic surgery na. Bathi uyazi ukuthi kungaba yicala ukuvalela inxeba ngaphakathi ngalendlela owenze ngayo. Ngathi mina cha akukho engikwenzile. Akukho engikwenzile. Impela akukho engikwenzile ngoba lapha yana nami ngathuka mabethi bayabuka bayavula. Watholakala mina nje sengishile nje kuphela kuvalekile. Umgodi lona nezinalithi ukuthi bengenaphi la nala nala. Neyitishi lezi. Kimina bekungasekho lutho ngaleso sikhathi. Bese kusele nje ibala elikhulu lokusha elibomvu elibonakala ukuthi liselisha. Bangithathe ke bangifake ePitoli. Nami ngisadidekile ukuthi kuyenzeka yini into efana nale. Leli washi lalaba abantu likuphi na? Ngifike ke ngilale 2 days khona lapha ya. Bese ke bengi-attenda ke kwelesithathu ke. Bengitshele ukuthi hayi uzofaneleka ukuthi ubuyele uyohlinzwa futhi ngoba lento eyenzekile kusho ukuthi wena kukhona ubugebengu obenzile ngoba sesithema sifonela umfazi wakho wayesethi umfazi wakho uShembe owenza lento. Kusho ukuthi yena uShembe uyenzile lento ngoba wena umfazi wakho uyakuqinisekisa ukuthi nebuya kuShembe eThekwini. Buyela ke embedeni manje uyohlinzwa ke. Ibhekwe lensimbi ngaphakathi ngoba babecabanga ukuthi uyithuka ivaleleke ngaphakathi. Ayi mina ngala ke ngaleso sikhathi. Ngala impela ngala noma bethi bayazama ukuthi ngisayine ngibuyele ngiyohlinzwa. Mina ngala impela. Kodwa kwelesi4 ilanga elangeni lesine bangithatha ke base bengifaka komunye umshini. Into eyafika yangimangaza ke yile ukuthi bathi kimi bathola inhliziyo kimi ngaphakathi kanti odokotela futhi khona inhliziyo base beyikhiphile kimi uzayila ngewashi khipha ngasebenzisa iwashi kuphela. Kodwa futhi namanje ngiyaphinda into eyabe sengidida kakhulu nje mina ngiwusibusiso nje ukuthi uma nje ngiqeda ukukhishwa inhliziyo nje ebese ngithola futhi inhliziyo ngaphakathi kimi. Ngoba phela yakhishwa ubona le. Yakhishwa ngibona. Baze bangitshele nje bathi imithambo yonke into ihamba kahle. Ungathi umuntu ongazange abe nenkingi. Nawe futhi uyazizwa lapha egazini ukuthi uphila as normal. Ngiyazizwa ukuthi nje inkinga nginayo. Cha baqinisekise impela ukuthi ngiyabuyela ngiyohlinzwa. Yonke into yami izoqala phansi. Manje ngasikhathi ukuthuka kwehlinzo akusakufikeli ukuthi utheni uShembe kuwena ngasikhathi ethi uvumeleni bakhiphe inhliziyo yakho. Inkosana ngizolikhuluma nje iqiniso ngoba phela lona liyafuneka. Uyabona uShembe mina angimazi inkosana. Uyabona ubukhulu nokubatshazwa kakhulu yilona engibambisene naye empilweni. Sekubuya kimi sekuya ngilahlekela lapha ya esibhedlela ukuthi konje kunenkulumo enje okumele ukuthi mina ngimephe kwayo ngayo la. Ngingavumi ngisho ukuthi mina ubani okuyena yena ongenze lento. Bangithathe bangishintshela imbhede ngiyolala kwenye indawo ewodini lami ngedwa. Ebese ngakusasa balethe enye intombazana. Ifike le ntombazana engibize ngegama ithi Sibusiso. Wena unanhlanhlanu wena. Kwenzeke kanjani? Bayikhipha ngempela nenhliziyo kuwena odokotela ngithi mina yebo bayikhipha. Bese ethi cha mfana wami ithi ngikusize ke ngoba bathi namhlanje wena uyaphuma uye ekhaya. Kodwa ithi ngikufakele idrip uzoba namandla ungawi phansi ubhayize uma usuka la embedeni. Ngaleso sikhathi ke kwakungaboma 5 ekseni le ntombazana ithunyelwa. Yabe isingifaka le drip engalweni yaqeda lapho yabuya nemjovo isento nje engathi imbenge yayise ijova le drip ngale mjovo emthatha enembala futhi eyahlukile. Uma iqeda ukungijova ngezwe amehlo wami ekhathala ukuthi ngathi ngifikele ubuthongo.
ngoba naye wathi lamanzi mayiwatedele shayise emzimbeni kimina ngazizwa ukuthi khona lento engathi iyathinteka umzimba ngathi uyathinteka ngenye indlela ngaphakathi ngifikelwa nje ubuthongo kodwa obungaqedi ukuthi angilala ubese suke sebuya nomunye umuthi nje owunkentshezanyana oblue wathi angiphuze lo muthi uzongipha amandla nami futhi ngadomeka ngawuthatha ngawuphuza okwesithathu ubuye nedrip ewafu wesandla noyedwa wodokotela ngase ngiqala ngisola wafike wafaka le drip waqeda lapha phansi kubhozo wahlaba phansi kozipho ngomjovo wayesefaka ibandage leyo drip uyaqeda ngami ngoba ngavela ngalala sometime ngicabanga ukuthi kwakuyisu nje labo lokuthi bangihlinze ebuthule ngingeze ukusho lutho iyabeke leyo drip seyiqeda ngami uma ngisalele kwaqhamuka ubaba wami uShangazi ke sewashona futhi kudala kakhulu washona aqhamuka wayesethi mntanami Sibusiso usuyinhlekisa usuyinkinga wena manje uyazi mina esiswini sikanyoko umathwala kwengiqala lokho engikubonayo wabe esengicisha amehlo esuke eduze kwami futhi nje waphela emveni kwalokho ngesikhathi eqeda ukusho njalo kulobu buthongo engangibulele engingacabangi nokuthi i6 minutes kimina iyayiphelile ngaleso sikhathi ngavuka ngahlala nje ngezinqa embedeni ngaba umuntu odlalisa amehlo ngizama ukuthi ngibone ngendlela efanele kodwa esandleni sokunxele ngangizwa umsindo osabekayo abantu bedushana bephushana kuliwa nje impela kakhulu nje hayi kancane kusuke omunye umama nje umama nje phela nje webhunu aqhamuka afike angibambe isandla angishaye la abuze kimi ukuthi uyamazi lo yamuntu omdala othi uzokhipha wena othi usehamba ibanga elide nesithuthuthu uzokhipha wena la esibhedlela ngiqale manje ngimbone lo muntu omdala amehlo ngiwaphendule abheke ngakuyena kodwa ngimbona kabi ebusweni ngimbona nje ngoba lokho evela phakathi kwabo abuye futhi engathi uphushwa ngesikelo yileli ibhunu elinye engathi futhi bayaphushana yena nje engaphusha umuntu impela yena aphinda abuye futhi lo mfazi abuye angiphendula ikhanda ke manje athi angibheke ngibone ukuthi ubani lo uyamazi lo muntu ozokukhipha la esibhedlela ebese ngiqala manje nginothise lo muntu ngifuna ukumbuka kahle ngoba emndenini wami ukhehlo ongakayana asasinayo thina impela amehla ambuke sise manje ngimbukisise kakhulu lo muntu omdala ngizame ukuzipha isikhathi ngaye ngoba ngifuna ukuphendula into engingayazi ngizame nje ukumbuka ukuthi ngabe ubani lapha ekhaya kodwa ngithola ukuthi uma ngibuyisa umqondo emndenini umuntu ongakayana thina sisenayo sebahamba bonke yabona ke uthe suka lomkhulu wabeza ezansi kombhede wami babe bebiza security leza lafike lamsikaza ngozankosi ngoba ozankosi into nje elula waze wagaxela ke futhi uma emshaya wagaxela ngapha kuyena uzankosi cha kazange ngaleso sikhathi wabe sema engasasho lutho kanti bengimuzwe khuluma lapha ya ngezwi nje ongathi liyahahlazela uthe suka nomkhulu uthe suka leli security uma ethi lo mfazi webhunu mbophe ngoba ungene akuyisi isikhathi uzosiphazamisa futhi lapha uthena lo oyisecurity mayisambophile ingalo eyodwa lengalo wayithatha wayibuyisela ngemuva kwakhe lamthuka leli security wabe sethi thina boshembe sinendawo la sakhila khona inhlamba manje nasenikwazi ukuyikhulula sekuyoba yiphutha ke leyo umkhulu lona into ayenzile ngaleso sikhathi ukusondela kimi ebese ethi mntanami thathana lebhluke lakho ugqoke ngoba lapha ngaphandle
kukhona abakulindile nasemndenini uyafuneka kakhulu. Mina-ke into eyafike futhi yangimangaza ingoba ibhlukwe lami lalithathiwe ngesikhathi ngingena esibhedlela, kodwa yena mayiseqhamuka nojini loyo athi angugqoke. Ngayibuza kaningi ukuthi kwenzakalani, kodwa ngase ngimthemba ngoba seqhamuka nebhlukwe lami, ngase ngithi ayi uye lo muntu shutho ngilandile ngempela. Yithi ngisukume ngasukuma nje ngavele ngagqoka. Uma ngibheka ama-drip kimi awasekho ama-drip nasonyaweni, sokusele nje ubuhlungu impela ngoba indawo engaphansi koziphi iyashisa. Bembuze umkhulu ukuthi wena ubani, lo mfazi webhunu ufuna ukubhala envelope uphethe envelope ebrown. Ambuza ukuthi ubani wena igama lakho. Ebese ethi mntanami mina ngiyinyanga yezulu, akhipha isiqhoko asibeke la bese sala ngamanhlonhla amakhulu nje omkhulu. Intshebeke emhlophe abeke isiqhoko la athi mina mntanami ngiyinyanga yezulu. Uyabona mangabe ungifuna uzohamba nje uye kobaba bakho ubabuza ukuthi yini lena eyenza ukuthi namhlanje nisaqhubeka nesazalana ngabanikane na. Wanyanya ke lo mfazi webhunu wavula kumkhulu wayisethi kimi ngicela ukuthi uhambe ngaphambi kwami ngoba ngemuva usunezitha wena. Ngabe sengihamba ngaphambi kwakhe masisehle phasijini ubaba lo wasemahlabathini uMbatha owayengihambisa ngeambulance engisusa kulesi sibhedlela engisakulesa. Wabe lokho ehamba ebiza ingcwele nomunye umama owayemude nje bekhuza ingcwele bagcina baba yindlanzanyana abantu engangingacabanga ukuthi kulesa sibhedlela abantu bakaShembe babe ngaba khona, kodwa babe sebebala beba yisikhombisa mangithi ngiyabheka. Nokwakuyilapho mase ngiyofika ereception ngaphenduka ngabheka emuva ngithi ngiyambheka umkhulu angibangi ngisakwazi ukuphinde ngimthole. Bonke ke abantu ababekhona babekhala ukuthi ushonephi ngoba ubaba lwasemahlabathini wavele nje wakhala inyembezi. Wayelokho ekhala impela inyembezi naye esho ukuthi into emenzakalele uyayiqala. Wabe segibela ke naye sehamba eseya ngakhona emzini wasebuhleni. Uma ngisaphumile ngize endlini la ngihlala khona, into engahlangabezana nayo inkinga yokuthi isibhedlela ke sabe sivula ke icala lokuthi sesivulela uShembe ke manje icala. Wavulelwa icala kuShembe, mina kwakhishwa amaphoyisa angilanda endlini ngazama ukuyogibela e-airport ngoba umqondo wami kwakuwukuthi ngiyolala emzini wasebuhleni ngiyobona uShembe ngichaze udaba lonke. Ngoba ngathi mangifonela abantu abadala emakhaya bangitshela ukuthi hayi phela inyanga yezulu uyena umenzi wezinto, wena unenhlanhla enkulu hamba uye emzini wakhe eThekwini. Ngesikhathi inyanga yezulu ikhipha iphuma nayo esibhedlela lalisekhona inxeba elalikhombisa usebephinde bakuhlinza futhi. Cha, abazange bangihlinze ngoba wayiseshilo ngaphakathi lapho babengivalile khona ukuthi wayebatshelile nje ngathi sengibhekile nje ngiphapheme nje impela nabo labo dokotela bengivusile ngamawala ukuthi angiphawuli ukuthi ubani lo. Wabe seshile wathi kanti thina boShembe siyonconywa yini bantwana nini na ngoba phela umsebenzi wethu sesiwenzile nina aninawo amandla aninaso isiphiwo sokuyobuka ingaphakathi lo muntu nijike nani niphile futhi. Lokhu kwaba imfihlo yethu kuphela. Kwabe ke sekuyaphela ke lapho. Mina ke engakwenza ukuthi ngihambe ngiye ngasemzini wasebuhleni. Uma ngifika indaba ngisayichazele abashumayeli ababili ngaphandle, uShumayeli uKhumalo nomshumayeli uCibane. Ngathi uma ngisabachazele lonke lolu daba besamangele nabo sekufike nesikhathi sokuthi kuyonikelwa kwabe sokuvula amasango ngabekwa ngaba umuntu oqala ngaphambili ngenxa ukuthi kunesibhudubhudu mase kuyiwa ngasenkosini, kodwa ngayithola sengumuntu umuqala ubala phambili subala phambili uqala uthi 1 uma ufika kimi emuva sengumuntu ka30 le. Silinde lapho nakhona sihlale kulelo langa elashisa kanjalo silindile ukuthi ubaba aqhamuke, kodwa ubaba wathi uma ngabe eqhamuka ezansi lapho kwenye indlu ekhuphuka
ezovula isango elinye ngena ephumela everande lapha afika ahlale khona. Ngalesi sikhathi ubaba efika everande ehlala phansi, kwabe sekuqala abasezimbankomo bekhipha iminikelo, amabandla wonke noma amabranch wonke mayisakhipha iminikelo abashumayeli. Ubaba wathi abame ngaleminikelo, bamele eceleni. Wabe sephakamisa amehlo esengibiza, wathi phuthuma woza lapha kimi. Ngeza ngafike ngahlala lapha phambi kwakhe. Wayesethi usuhambe kakhulu usuzowafika, kunjani ukukhathala, kudala uhamba. Wayesethi le ndaba okumele ungixoxele yona ungangixoxela kanjani, bakulethele imicamelo uhlale ngezinqe noma uzoma noma uzoguqa. Makuthi lala umlomo uvula ungixoxelele lo daba. Ngabe sengichaza kubaba ukuthi hayi ngizoguqa baba. Ngabe sengimchazela kubaba. Kodwa okokuqala nje wabe sethi ubaba bangaka baphethe iMnazaretha ngambili lapha. Kwathuleka wabe sephinda futhi kakhulu wathi ukhona yini ophethe iMnazaretha ngambili. Kulolu hlangothi lwami lamadoda impela wayengekho, babeyigqokile bonke beyishiye futhi emadokodweni. Kodwa ikhona inkosazana eyayiphethe imbili, yabe owodwa isiwuletha. Wabe sethi ubaba mbophe umhlukanise phakathi okhalweni. Wabe sengibopha lenkosazana. Kwathunyelwa omunye nenkosazana yabamba ukuthi abangiqinise umoya ube ngapha nangapha kimi. Bakwenza lokho. Wayesethi abalethe, ngiyakhohlwa nje ukuthi wathi ukhakhayilwane kodwa uqembu olukhulu olunamakhosi wonke. Wathi uyacela ukuthi baliphuthumise balilethe kuyena, baliletha. Wayesethi wena sebefikile omkhulu bakho. Bathi wena ukhishwe esibhedlela. Ukhishwe ubani ungamkhomba na? Ngabe sengimkhomba lo mkhulu engangingamazi ukuthi noma ngangeke ngikwazi ukuthi inyanga yezulu ngoba ngangingazazi ukuthi ngizobheda noma ngisho yini. Kodwa ngakhomba ngathi ngangulo mkhulu okuyena yena. Wabe sethi ubaba ngizalwa wobani? Uzalwa amahlongandlebe nawe. Umuntu la ekhaya ukhombi. Umuntu wakho usize bani la? Awukhomba umuntu. Wamemeza abantu wathi mfundiseni indlela yokukhomba. Bonke abantu bangikhombisa umuntu bawunqinda bathi kukhonjwa nje la ekhaya. Ngabe sengikhomba ukuthi hayi baba ngikhishwe uye umkhulu lo. Ngalesi sikhathi sisalungisa le ndaba yokuthi lapha emzini waseBuhleni awukhombi ngomunwe. Kwaba ubaba esexole esithi uzofundiswa kancane kancane mangabe konke lokhu kungene kuwena kwakwenza ukuthi ushintshe uzinikele lapha ekhaya. Awuphoqiwe ngalokho. Ngabe sengihlala phansi sengichaza ukuthi baba kwenzakalani, yonke into ihamba kanjani. Ngamtshela ukuthi ngeke ngafika lapha emavikini andlulile. Ngangikade ngizocela ukuthi bangabe besangiphinda futhi bangise etheater ukuyohlinzwa. Kodwa futhi manje kuye kwahamba kwaze kwafika la. Sengiphinda futhi sengithunyelwa la ekhaya. Wayesethi ubaba kukini la ekhaya. Njengoba kade ngithi abakubophe ngeMnazaretha bakuhlukanisa. Kulowa yamnyango omhlophe omkhulu kuzoqhamuka amaphoyisa kusasa azokulanda abuye ePitoli. Uboshiwe wena kodwa njengoba usuboshwe ngaloMnazaretha usuphumile ejele ngoba ubusuvele usuwumuntu wejele. Usuhlukanisile manje ngaloMnazaretha. Sekukuthi ukhetha ukwenzani. Kodwa kusasa amaphoyisa ayeza akulandile la. Wayesesukume batshela ke bonke ababekhona ukuthi lo mntwana akagadeke lapho akhona. Nami wangiyala ngokuba uvanzi wangitshela ukuthi kuza amaphoyisa impela asendleleni anikele emzini waseBuhleni azobopha uShembe. Icala ke lalivuliwe laliqondene nami. Kwakuthiwe mina eboxini ngizogibela nomkhulu inyanga yezulu. Babeyibeke kanjalo ke mina. Mabefika ke eThekwini befike ngalolo langa. Babefike ngabo
ngakusasa ngaboma 11 mina kade ngibikela ubaba ngayizolo bafika ke bayifuna ke inyanga yezulu bagijima kubafundisi ogcwenza kubo bonke abashumayeli impela babekhona babekhuza isimaye maye ke lapho kuthiwa kufuneka inyanga yezulu yona into yaba inkinga kakhulu ke empilweni neyangenza ushembe ngamazi ukuthi uba mhlambe inyanga yezulu ayiphindanga niyabuya ngaphandle kokuba wawuyibona esibhedlela izokukhipha awuphindanga wayibona kulandela inyanga yezulu yabuya kimi ngoba wabuya kimi wathi angiye esibhedlela kukhona into engizofike ngiyithole khona uma ngifika esibhedlela bafike bathi esibhedlela lo mkhulu ofike wakubhadalela ngo2 rand la wayisho ukuthini u2 rand usabhadalela abantu kuseyimali yini leyo avele nje labo sesibayihlekela nje bayihlekela labo labo babuza ukuthi ikhothi ithini kuwena ngathi mina ikhothi ngisayihamba ngafike ngayithatha le 2 rand ngabuya nayo ke uma ngisayibekile endlini kanti emzini wasebuhleni sengibekile kubaba ukuthi sengumuntu ohambayo wayesethi yena bengingafuni ukuthi uhambe bengifuna ukuthi uqede umhlangano wonke necala lakho lingene wena ungapha ukuze ungayihluphi ngoba la ekhaya futhi ungayihluphi nangabameli ngoba la ekhaya sinabameli abanele kodwa abangale ngaphezulu okuyibona bazokuhambela bayolithetha icala ngabe sengiphupha engakuthola kwakuyiphupho ke impela ngoba okuningi kimi nje into ebiyenzeka njengoba ngihleli nani makhosana engakuphuphayo ngaphupha sengathi ngiyaphuma emhlanganweni ngiyahamba ngomuntu obuyela ngasemsebenzini khona lapha eGoli ngoba ngokusebenza ngisebenzela la eKempton Park Airport mina ke uma ngisahambile ngifika ngehla emarket la kwehliwa khona ngisafuna noma amatekisi okuchuma kodwa kuyiphupho lokho ngaphupha sengathi amaNazaretha ahleli kuthiwa ashodelwa itransport wonke ematekisini okusuka emarket uya emzini wasebuhleni kodwa kwaqhamuka omunye ukhehla omdala lokhehla laba bamatekisi bamkhuza bathi yini uhambe phakathi kwethu ngehashi yini uhambe phakathi kwethu ngehashi abesethena hayi angifuni nina kini ngiyoza ngelinye ilanga ngiyakunanga umuntu osephule umthetho useyahamba uyapi na engakawatshela amaNazaretha emzini wasebuhleni ukuthi kwenzakalani hayi bese ngithi mina baba ngiphuthuma umsebenzi athi cha buyele eTaxini mangibuyele eTaxini lebe ngigibele ihashi kwakuba angimazi ke yena ukuthi kwakubani kodwa wayivunule isigqoko esimhlophe ngathi eseplastiki ebese evunula into eyayiyisketi nenye ijacket eyayikade incane embambe emzimbeni ngapha kuyinto nje ekhanda ngathi imhlophe lento le imhlophe isigqokanyana singathi siwumhelana khona ifoto yamqala indlela ngabe ke sengisuka sengibuyela eTaxini leyo ebengiyigibele ngifika ngathola ukuthi seyigcwele wabe sethena hayi asenze kanjena mntanami uzenze wena umakoti yena ngeke akwazi ukuthi ahambe ngeenyawo kuyofika emzini wasebuhleni bese ithenya inkosana woza sikumpintshisi hayi ampintsheke la ebese kuthi itekisi ayihambe mina ngilandele ngemuva ngihamba naye lokhehla hamba nalomkhulu uhamba lomkhulu uyaxoxa kakhulu uhamba uyaxoxa uthi wenzela ukuthi ngingakhathali la indleleni uyangitshela ukuthi uyabona la uhamba khona ngiyakuqinisa ngenzela ukuthi nangelinye ilanga iComrade Marathon uyibambe ngoba wena manje usuyibutho elikhulu uyazi ukuthi abantu bazokuhlonipha uzohlonipheka engathi uyalahleka lapha emgwaqeni kodwa angikhona ukuphenduka ngimbheke ngoba ngisaba yena yabona
Nkosana. Ngisaba yena lokhu ngizwa elokho engathi uthe nje bazokuhlonipha ngoba i-Comrade Marathon yenzelwa lapha nje bazokuhlonipha abantu. Ngisho kungaqhamuka obani bazokuqhelela wena uzolokhu uhambile. Ngizwa futhi lo muntu eseqhamuka sekuduma isithuthuthu la emva kwami. Bese ethi ngeke ngikugibeze, ungaphenduka, ungabuke emuva. Athi kimi ngeke ngikugibeze. Qinisela wena hamba lo udukhalo. Hayi sihambe la endleleni kunamanazareth ayadlula ngemoto ahamba ayahlabelela. Bese uma sesiyofika emzini wasebuhleni sesizodundubala intaba bese ethi usungakhululeka uhambe kahle ungabe usaphuthuma ebese ukhipha isihlabelelo uyacula ingoma le ngoma yayithi sengikhohliwe ke mina manje le ngoma yayithi noma engenayo indawo yokulala ayecula le ngoma acule le ngoma uma sengiyojika sengiphikelela phezulu wayesethi kimi uyizwile le ngoma ngaphenduka ngabheka emuva ngathatha uqhelile akayichazanga ukuthi uba wathi uyizwile le ngoma ngathi mina ngiyayizwa mkhulu wayesethi hamba amanazaretha le phezulu uzowathola enza izinto eziningi bathengisa manje ngesabatha benza lokhu nalokhu wena nje wenze lokhu nje okuzelewe lapha ufike ubatshela ukuthi indlela la iqala khona kufike kwagcina wena ngakhuphuka mangifika phezulu kwangathi ngiphelelwa amandla ngoba ngaphinde futhi ngamuzwa ememeza ethi sebezokuhlangabeza ke lapha bakufuna kabi bonke ngabe sengisukuma futhi ngithatha inyawo ngiphikele lapha phezulu ngaphaphama-ke kumanje nje awusena inhliziyo ewasho usuphila nje ngenhliziyo yabantu bonke inhliziyo manje bengiyile futhi kwesinye isibhedlela bafike bangicheck bathola ukuthi inhliziyo ngoba kwabadide odokotela abaningi ngihlala bethi ngibuyele ba-check bathola ukuthi hayi impela inhliziyo i-right mhlambe kukhona nokusabonakala la kwakuthungwe khona mhlawumbe mawuphakamisa iskini lapha engangithungwe khona-ke ngangithungwe lapha indawo yami yokuthungwa kwakuyiyo lena noma sekuyibala elincane ngoba yikho nje lapha la lilikhulu-ke ngoba nasemaphepheni likhulu kodwa ngokuqoqana liyaqoqana nje liyasho impela kakhulu mhlambe-ke ukuyibongela mhlambe uNkulunkulu kaShembe nokuqwashisa abantu abangazi ngoShembe ekugcineni nje kupho ngakusho mina ngiyabonga uNkulunkulu kaShembe okokuqala nje ngifisa esengathi emsebenzini wami uShembe angangilwela bayeke kusinqumela imithetho engahambisani nokholo lwethu ngoba nje okokuqala bengifisa ukuthi uNkulunkulu kaShembe angilwele kumaqondana nekhanda lami nenwele zami ngiyafisa sengathi uShembe angahlala engenazi izitha empilweni yakhe yonke ngiyafisa sengathi izitha zakhe uShembe zingashintsha manje zibone ukuthi uShembe uyinhloboni kaNkulunkulu siye sizwe ke oNkulunkulu sebekhona abaningi kodwa ke uShembe mina senginalo ulwazi olwanele ngikhulile manje kulento eyenzekile sengiyamazi umuntu ogqoka ingubo emhlophe akasuye kuphela kaShembe nomuntu oyiqhokele nje isidakwe emgwaqeni singesika Shembe naso uShembe uNkulunkulu-ke makhosana engithi ngakusho ngigcina mhlambe kakhulukazi ngiyaxolisa ukubuyela emuva mhlambe kwagcina phi-ke ngeqala icala-ke lingene nje kanye kuphela aliphindanga labuyela futhi cha siyabonga kakhulu baba uShangase sikucelela nje ukuthi uphile uNkulunkulu kaShembe